yonke imsenge ihamba igobe. Yobusihamba kancane ukhwehlela kaningi. Ingane zakho sezenza kuwe lokho wakwenza kwinyoko. Manibona amanyala encithakalo. Esikazi abafana bangondle emakhaya. Okwambela kwesabo abafana bazondla bona. Lokho ethi ubamba amatoha eshe sebenza. Wazala isilwane mama unebhadi. Abanye bafazi bajabula ngenzalo yabo wena cha. Uyifakela imali ngisile egoli isebenza khona ikhalele wena into kuyabheda ufaka imali. Ubaba uvusa ubaba. Isikhathi samanyala encithakalo. Kulamanyala encithakalo dokotela. Intombi zayilobola kulesinto. Ayifuna ukushada. Ngane thithiza. Angazi mase kulobola usisi. Ubani osuke eshada magama ubani osuke umakho. Ngoba ngapretenda makusazoshadwa kodwa uma umshado uyunyuka. Mina ngiyadideka. Futhi mina ngiyashokeka. Futhi ngizwa ngiconfused. Ngizwa ngiyethuka. Usazoshintsha ukukhuluma ke. Uthi kanti umuntu ozenzeni yena?